Hi guys, this is Bayathandwa intombi yasemahlamvini. Senzeni futhi ama-marshmallow, but then this time around asenze awe-coconut. Senza nje lawa ajwayelekile awe-vanilla nawe strawberry. I don't know noma awe-strawberry kodwa la pink. Kodwa angeke aze abe pink because asinawo dye. Yabo. And then sihlanganisa ushukela namanzi kanye nevanilla. And then senze bese sifake no vinegar. Senzelani kahle kahle udinga ulamula kodwa since singenawo sebenzisa uvinegar ukuze inga crystallize noma ibe caramel. Yeah. Lokho ade ngikwenza la eqaleni lo ade ngingasavike ngingasakhuluma ngakho ade ngiblumisa i-gelatin yethu. Azikho eshi kanje izandla zami. Okay. Hlanganisa lapha i-corn flour kanye ne-icing sugar ukuze inganamatheli lento esizoyenza manje. So bese ke siyahlanganisa ke ushukela wethu lo leya mixture le ade siyenza lapha ebhodweni. So bese sihlukanise phakathi ke gelatin yethu ngoba sowenza ama-patch amangaki amabili. Bese ke siyakwenza ke ukuze kube mhlopheke. Uzobona nawe yabona njengoleyo ngenza kanje uma usayiqala ithembisi shem izoshintsha ke ibe mhlophe kodwa ke ibimnandi kodwa imnandanga kakhulu njengale ade ngenzile ekuqaleni. Ageze ngiyithanda kakhulu i-coconut kodwa nakho ke yabo uthi inhle kanjani uyizame nawe uyizame imnandi angifuni uqamba amanga imnandi nje kakhulu. And then so bese senza ipatch yesibili ke lana ngizoqhamuka sengi-eda ke ushukela because angifuni ngiphindisele into eneyodwa yabo. So bese si-ede ke i-strawberry kulena angeke izibe pink njengoba ngishilo ukuthi udye anginawo yabo. So eda nje ukwe-taste kuphela akunawo ngempela and I really wish ukuthi benginawo mhlawumbe beyade so mhlawumbe beyade uzoba omunye mhlawumbe uzoba bomvu kakhulu because angikali yazi ukuthi angina ngisho ama-measurements kodwa ke ngikala ngamehlo ngathi ngenza uphuthu kodwa ke naku sengenza nalana. So bese si-ede kwesinye isitsha nalana bese sikufaka efrijini and then uma sesiqeda lapho soyikhipha bese siyayiqoba bese angeke ngiveze lo process lana kodwa ke sesiqedile la nakhona sengilungisela ukuthi ngifake lesi sitsha bese ke we are done. Thank you guys for watching. Uzoyibona nje finished product na final product yethu mnandi be soft. Bye guys.